nazi impisi. Yebo. Impisi come up man. Man. Mpan. Mara impisi manje. Sibusa sprint. Impisi. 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 Man. Impisi. Impisi volo. How? Hey, impisi izongibona. Hey, azishaye bani hostel. Hey, azishaye bani hostel. Hey. Impisi izongibona ishaye bani hostel. Zimoshile. Da, ke zabo isprinter. Zo3 zoqhamuka inezambu lesifanayo nale. SLB. Isprinter sihlanje ePort Sibusana. Hira amakalati. No manje. Iphepha. Iko iphepha. Ngiyathola iphepha. Awani ngishiyendi iphepha. I want to listen. Bora. Impensele change. Anglishende. Não, ijana liphethi forofon. Aliphethi ilahle, aliphethi ilahle eliphuculiwe. Ishutha abantu besithi ilahle. Khona umuntu ayaxina. Yolkhona ilahle. Noma ningekho ilahle khona into ephambene nomthetho khona. Hey, impisi. Hawu, mana. Zozona sitela nasi sitela. Nasi sitela. Nasi sitela. Hey. Hey, nasi sitela impisi. Hey, zozona sitela kati. Hey, zikhoma ngaphi spirit madoda. Kupuka impisi. Hey. Kupuka impisi. Oba laba phuza licwala emotweni. Manqoba. Oba laba phuza licwala emotweni manqoba. Hey, wosana. Oba laba phuza licwala emotweni manqoba. Ah, mana uyabona. Oh, yeah, what Lutho vele ngapha. Ngoza. Awusikhuluma lena. Hey, manqoba. Ngoba kuyi birthday. Hey. Yini? Isi. Ayizethisile impisi. Impisi isendlini ijethisile. Ayizethisile lezayo yabona nawe. Ayizethisile. Ngiyibona. Hey, umfowethu unjani? Awuyeni olocula ingoma ethi esikolweni, uyena esikolweni. Ayeni umuntu oyifana esikolweni. Akadoda. Akwena. No taxi. Yeyiphika. Akusiyo ngempela mfowethu. No taxi. Uyasho unjani kodwa la ukubhonga estudio unjani ukubhonga estudio. Taxi. Hey, God. Mbuka ibhola. Awunakho wonke. Sithulile sibashaya. Ngeke umuntu abenza phekana la. Ay impisi manje ke. Zilaya kakhulu lapha phansi. Ujana manje. Ujana nje wena mfana mncane. Ay impisi. Hey impisi akoba khalwa la isuka khona. Hey impisi akoba khalwa la isuka khona. Ngoba sezilapha nje zinyathela abasimba abantwana akoba khalwa la isuka khona. Emnandi ngishaya ngicashile.
Hayi hayi. Sure. Speak. Speak. Akukona singafakazi. Berize nje yanyanyisa. Njalo. Ngivela yanyanyisa. Bakuvela kunjalo. Bevele uwosiyazi kunjalo nje. Yakukho kusho kushithini. Seseyiyana ilahle kusesentanyeni. Kunjalo. Yebo ngani yami. Hey. Yezine kalezi. Hey. Ayihlalwa yintulo. Iyanyanyisa. Also voor die wife laat. Die wife op. Aí fecha, wife. Finish. Ini wife pela moto. Ini wife. What about? Mau connectile kumele upintshe eduze. Ngaqhela kakhulu. Ini wife. Awuconnect wife mfana. Ini wife yakhona ila. Ini wife. Awungene lapha usearch wife zibona lapha. Kade vele. Siphelile? Awu, njalo. Lezindaba. Awusearch la. Awusukhona kuthilo red? Yebo. Awukhona kuthilo. What? Eve. Sanga sakho ngezela. Athi session.